Ngaphinde ngabuya futhi ngithi sanibonani. Aphila abantu. Hhayi abaphila abantu madoda. Unyaka omusha nje ungangeni enyakeni omusha nginesigcobagcoba. Zama ukuthi impela nje uphucilike nje nawe indoda. Ake ngikhulumele egameni labalandeli bamaskandi. Ngizokhuluma ngongachemi namuntu ngikhulume nje. Bafowethu ake sisaphothe umculo wakithi singasaphoti umuntu. Ake siwukhuliseni umculo wakithi. Sengibona isihlava esibi sokulandela igama lomuntu. Ungasalandeli umculo womuntu. Into esilethile umculo omnandi. Noma ngabe uculwa ubani ingoma nayo imnandi imnandi. Kodwa-ke akumele ukuthi-ke manje sikukhombise lokho ukuthi wena usuhamba namuphi umculi, usuhlala ukuncoma into eyenziwe omunye umculi. Nanokuthi uma ngabe uwumculi, ngokuthi wena wazi uwumculi, ubona uma uncoma omunye umculi menze kahle, wena usuzehlisa isithunzi. Uyayibona? Ncoma omunye umuntu menze kahle, naye uzokuncoma uma wenze kahle. Lokho kukhombisa ukuthi into yenu eniyenzayo iyabonakala. Nani futhi niyayibonelana ninodwa. Akusizi ukubona into yomuntu zakwenu enza kahle, uyifele ngamathe ube ngathi akenzanga kahle. Uwumona lokho, umona siyawukhuza, ngiyabona nje abantu baqhubeka bawukhuza umona. Nami ngithi umona ake ngiwukhuze-ke manje. Yabo. Abaculi abanomona kabi la bangafuni ukuvuma abanye abantu. Yabona? Nabahleli bemicimbi abasuke ekuchemeni nabaculi abathize ngoba lokho kuzobadalela igama elibi kubathandi bomculo. Ngifisa ngabe ngiyakhuluma nje kube kuningi, kodwa ngesimo sokuthi ngoba nakhu nje ngeke ngikhuluma kakhulu ukuze kuthiwe nambonani. Ngibonge.